It's running in yoga. It's running in yoga. Oh, it's running in yoga. I'm wandering lonely. I'm wandering hungry. Daliwa minyagugona. Daliwa minyagugona. Kamu khutuli nyawe phimali. Manje labo sinono basidlala. Ususinono. Phasazo sinono besidlala. Pha Ngaze mangani kuyithatha wrong turn. isho. Andisho niyeplan. Smart wena ngithi. Isho phela. Angisho ukuthi smart. Pha indaba uqhamuka usungithathisa. Ngoba ngathi swase namhlanje. Hamshushe umsebenzi wakho kanti wena. Yini umsebenzi wami mina sengitholile nje insimbi. Asame sisoza asibona uzozilisa. Yekela ungithathisa phela awungizali. Uphathe. Running in yoga mina. Gihamba kudene kaya. It's running in yoga mina. Gikhula ngedwa phakathi. Mina ngilazi kazi. Ikazi lami lapha. Ikazi lami leli. Oh, ay. It's running in yoga. Izindaba zimnyama. Engibaqeni ngilwa nempilo ngizithwele. Isithunzi somzali asikho. Izandla zami zigcwele umonaka nodaka. Babungipeni igama. Babungishiye phima. Baba. Ngintelise nobani. Ungalini. Kahle namshishana into ngayo vele. Ingani manje na? Ayikhaya asubantu wena sithini ngawo. Ngani manje utitshelene ekhaya? Angazi ntshotshe mina nje yini bengihleli nawe nje mina lapha nje. Ubukuphi pho? Mina ngingene ucika ukuthi ngihambe. Wahamba. Wangishiya kanjani leliphatha? Inkinga bekade siphuza masona lala kangena ucika ukuthi ngihambe mina. Njalo nje hlezi kukhala ucinga ntini ngawo vele. Aseqala ngokhala ucinga ngathi abantu wena yini? Ingani manje? Ekhaya kulahleka impahla mshishi. Manje mina ngizenze ngani ukuthi ubani uthathe ingubo zakini? Uba wathi ngoba ngithembe impahla. Yabona ukuthi uwena ngempela wethathile mshishi kantini. Phane ingubo lempahla kafana lo. Uhlanyise mina kufana lonto kuhlukile. Mshishi uwo wazi ingubo zasekhaya. Uzokhuluma. Angizazi mina ingubo zakini. Shashaza uma ngixoshile ekhaya kuba nemvula iyanetha ngishaka ukuhamba mina. Awunamanga. Yabo ngithemba ukuthi nginamanga imvula iyanetha ke. Uma khona bepeperiza nje bese mase khulumela. Kodwa phela impahla mina sithole bemvula izosifica kakhulu. Ngikutshela kodwa lapho kuba ingozi. Yesho phela. Khaliphani nawe. Phela uzongithethisa. Hawu, ihero ngibusela ibiyo zakho mase bethi ngifakele into ejusini yakho. Mana mshishi, ngidragile. Cha ngidraganga mina. Ngifakele into kwijuice. Akuyona igrag leyazi ngifakele yona. Phose soyithola kanjani ke impahla? Phela mina ngazi umakho phela xoshile. Isikhathi sihamba phela kumele sithole fast. Okay, so icinga ingubo zakini. Ngidlalile ngalezi nayidesela mina. Yeba phela usineka la wena. Usingaze uthatha sifuna imali yethu. Sifuna imali yethu. Imali yethu ngithena ngicela imali. Unenkinga nathi wena. Nginikela nje manje. Wena ngathi ukhohle. Ayihambela ngathola indawo yami. Angifuni yini wena? Unenkinga nami nje wena semuhlala ngithe awusikhohle isikhathi sami engakho nganga. Ngicela imali yami ngithena. Usungikhohliwe wena. Ngikhohle Ungazi ukhohliwe. Uphinde mina. Ngizophinda. Ungijwayele yaba ngiyonta ngakho mina nami ngokhohla into. Ungijwayele ngithamba la wena. Futhepho wena ubuza mina lo engekho hamba la indaba zakho. Hawu. Asula nje. Mshishi, ngiphe impahla. Impahla ngibona ngithi uthi angiyika ngithi. Awuwazi ukuthi angikuboni ngihlanyele. Ngiyayifuna phela ke. Lapho ngihlala naphi Uthi uhlala naphi?
Ungalungihlanye sizohamba soyifuna ngenkani lezi mpahla. Awungeke. Ngiyakele sizazi zoyikubona Sibona. Indaba kanjani? Ngapha intombazane laphana. Yathi ifuna ungisiza nami. Nami ngavuma ke. Lento kusanosuka. Bangithi ngifuna ukuya esitolo. Ngilimaza phela. Bathi ngifuna ukushosha. Hayi. Ubani intombazane? Usinonoko ya. Usisinonoko? Yebo sana. Yona ngekwazi ukuthi senjalo. Man, khona right. Ngiright. Ubeka malakho. Kami amaka. Asami sisomambo lo muntu sambeni. Manje phambi namshishi. Wena khuluma phela ngiyakele man ipata. Angajawula nokhamba man. Mashe namashe. Unokhuzana usuka vele salapha. Oh, actually I'm from Newlands, yes. Oh, ngiyakubona mhlawumbe akujwayele. Ya, ngimutsha kule ndawo lena ya. Phela uthathe neka ngapha lento kuyena. Kahle sichaze sonke isitoko ukuthi kwenzekeni. Ngifikile mina bengidlule bengikhuluma nefoni yami. Enoqhamuka umuntu ethi ufuna ukungisiza ephethe impahla. Nami ngavuma ukuthi angisize. Because vele indawo zala nangizazi. Nisitolo ngisazi ukuthi skip kodwa bengiyakhona. Hayi ke wathi ke emva kwalokho sesama sisitolo. Bavula ngiphuca ifoni kanjalo nje. Lapha emameze khona ngayizi ngahlangana nani. Kodwa khuleka mophethe mina. Yabo usinona usethinta umuntu okugcina sambeni sombamba lo muntu lo. Chaza ukuthi uzongilwela. Hawu. Ngithembe. Ngizokumela mina. Aba mina ngiphethe lonke leli lokishi leli. Asambeni somthola lo muntu lo. Letha. Ngigumule man. Hey, dash, shisa zofast qhumela ngami ngegodola mina. Gumula ngihlangana nekhanda lakho mina. Ngihlangana laphi mina? Hayi, hamba uma wakho uhlema kuyena. Mina uzogodola. Hlangana. Nanga balala tshisa. Abo mina ngidefenda mina. Vele umelana wena. Abo efuna ngizobuya nabo ihonti lakhe leli. Awubona nje umuntu ahlele endlini nje. Usho nje nale ndawo lena nje iyancolisana nje ngiyazi indawo enjena. Ngathi mhlawumbe umuntu obena 14 years and stuff. Mhlawumbe le phone yakhe 2010 athi ngizanika lami. Bakade ngizama ukugqeza le phone ayigqekeze uwangibhiba nje. Hey. Indaba zamafoni. Azilimaza nje nomuntu. Awungeke ngilimazwe ilento lena mina. Okay, yeah, mosho njalo. Shuthi uzoba ihero yami ke. Awuhlazi vele ngihero abantu wena imalana mina ngizongena. Ima nje. Sinona koni tshela mina kancane khona la ifona unesicaphe sakho la. Hayibo, yena uthi uba wena. Yebani. Ungangeni. Uzokulimaza ungangeni amahle. Hey ninesicaphe nifunani la nifunani? Olitshela uzohlomeza abantu. Indawo ngithola lapha. Yakholosa yini wena? Yakholosa. Yewe. Mina chathet. Khomona. Ngitshwala kabi la lezi zinto lezi. Wena mdali wami senisho njalo Shishi wait. Yo man, siwazi ungilwela. Bengilwela nje lapha lo muntu nje abeke esinye isimo. Mhlawumbe baphemela ama-drugs akhe. Nawungibhekelile nifuna ngabe ngisizile lapha ngithi. You said I must wait outside and I wait. Manje bufuna ngenza njani ngoba phela wena ngitshela ukuthi kumele ngime ngithi. Phela lo muntu nje lo muntu ebengishaya phone indaba waduma. Angithi bengikhuza into esibaleke wena wenze njani? Ngabona inkinga wena ngiyakulwela wena ukwazi ukwamukela. Hawu. Bengifika futhi angazi ngiyeleni lapha. Buka manje sengenjani mina. Ngenxa yakho. Manje mina ifoni yami ngizoyithola kanjani? Mina ngihlala lapha nefoni. Angithi uzongisiza. Kanjani lapha lapha? Itwanele nyoka Ngizela manje. Okay, njani.
Yini? Khuluma ngilalela. Ehlingana ngamaphuzu mina ngicela ukubuyela egame phakathi. Abantu ade ngiyenze mina ngiyaxolisa mina ngathi ngifuna ukubuyela egamini kuphela. Egamini? Yebo phuzu yami. Gamini iphi game? Angithi phuzu yami sisaphusha. Mina uthatha imali siyadla sonke ngithi phuzu yami manje ngifuna ukubuyela phakathi. Ngiyabona ngempilo ukuthi sihlezi sixabana nawe ngithi khumate ushaya ngophusha ekhanda ngabe ngabona futhi ngabe ngabona izinkanye eziphuzu yami. Sona sami sibhlungu manje phuzu uma ukulanda ngibetheleni. Okay, ngiyaphuza manje ngicela ukubuyela egamini ngoba ngichazi leqala ukuthi ngifuna ukubuyela phakathi ngisade phuzu yami. Wena noma Naphoza futhi athi umuntu ade ngenze ngihlale naphoza. Umuntu ade yazi ngizama naphoza sengiziyekile mina sengi-right phoza. Yabona manje ngishintshile ngoba ufika umshishi no small egamini ngabe ngaba right manje ngifuna ukubuyela phakathi ngibajikelile abantu laba abazothi ngilana abazi. Bona uthini ngephoza yami. Okay phoza ngihambi ngifuna ukuphathela ezinye indaba futhi ezimnandi phoza. Ngithi abantu empathe ade sidayisa. Ngifike ngahamba khona irazi lapha futhi ethanje cha yona irazi. Umuntu omdala umuntu esifazane umuntu ma-oledi thangi ngesifesane soyanda impahla lapha kuyena I mean imali soyanda imali yethu ikuyena nje imali ngithi siyakhona nje manje akahle kancane ngemali phola omshishisi ngababiza mina nawe noma sibe sibashintshe lempilo le ngaqala ukuvula amehlo ngiyazi le mpilo lena mina but ungakhulumi kanjena. You still get your future ahead of you. mina ngiyazi lento eyikhulumayo ke manje Ngikhaza ukuthi amaphupha akhe sengafezeki. amaphupha ami angeke fezeka asoze afezeka amaphupha ami ngoba ngitshela ngamaphupho nje mina isibongo sami ngisho negama lami angilazi isibongo sesekhaya angilazi igama leli engibizwa ngalo njengamanje ngaqanjile labantu labangihlala nayo emgwaqeni so ngifeze ngisacela ungiyeke ngacela ungiyeke Awusithi nathi ungakhulumi kanjena. Njengoba ngisho nje ukuthi mina ubaba wami ngakusiza. Ngicela sami. Impela kumnandi nje kuba nawe buka nje umuhle kanjani. Yes. I hate streets. Yazi kufihla nje ubuhle kanje umuhle nawe. phela nami usungingcono ngawo Manje asamele ngingcono. Ngokhumbule phela ube ihero yami. Wafuna ungisiza phakathi nawe ubukhulekile. Wasambe kuba nendlela. phela kuhle ukuthi sengiba muhle nangingemi Hawu. Phela bengingabonakali phela qandu ungakagezi. Manje usugezile. sengiyacontsanga ukuthi manje ngaze ngiyasa Bese ngisho nje ngoba ngikwenza. Asambe. ingcono sami ngathi ngoba ngizongena ey'nkingeni ey'ningi Hawu. the strong kube ngathi ngashaya wonke umuntu ukubona wena nje lo muntu oyenze into ebuhlungu kanje intombazane enjengayo Hawu. Manje uchaza ukuthi nje ilokho nje wakwenza nje ukuthi ube namandla ufuna ungisiza. lokho kuphela Yazi nawumuhle kuba nje amehlo akho amashi akho. Wow. Oh, you're so adorable. Okay. Awusabuye nje kule ndawo le yana semgaqweni kuphila khona. Uhlala nami ekhaya. Uphi haki? Hayibo. Welondi. Ziphi impahla zami? bengisazolanda Nini? Xolisa mama Angishanga ukuthi ubuya la ekhaya sophethe impahla zami. Londiwe ngiyabuza ukuthi awungisho pho ziphi impahla zami ngoba ngasho. ngisazocuma umshishi iqama lengila ngiyaxolisa Ngihlangana lapho nomshishi mina ngimazelapha umshishi. Umngane wami umshishi. Manje mina impahla zami umshishi uhlangana naphi nazo? uyena owayithathayo Pho buyanga ngani nazo ngoba uyazi impahla zami zathatha uba. bengisazoyifuna manje futhi Nini? ngiyaxolisa Londiwe ngiyayifuna impahla zami. Angisho ukuthi ubuya la ekhaya sophethe impahla zami. Ngiyabe sengigodola Mawugodola mina ngihlangana naphi Londiwe? izulu lanetha Ngihlangana naphi Londiwe ngoba ngifuna impahla zami mina ngizolala ngani la endlini? kanti wena mama ungidabukele Angidabukele Londiwe. Angathi mina ngixabene nomalume ngenxa yakho mina Londiwe. Ngixabene nomalume mina ngenxa yakho. Nomalume azwene la ekhaya, malume angimane ukuthi ukephi. Ngenxa zakho zokuthi wena uyantshontsha la ekhaya. angimina ngitshontshayo Kufanele ukuthi wena untshontsha ngathi wena ufaka abangani amantshontsha la ekhaya. hayi angimina ngitshontshayo Londiwe uyazi usangihlukumeza. xolisa mama ngiyaxolisa Londiwe angifuni uxolo lwakho, ngifuna impahla zami. ngiyaxolisa Ngifuna impahla zami Londiwe. kanti Ngicela impahla zami. Ngicela ukuthi ubuye la ekhaya sewukhona impahla zami. Ngicela ungiphumele ngoba angifuni ukwenza ezoyisola. When mina ngolake ngibonisa ndeweni lo sozi mina dala
askoloni nami nenyazi usuka ngulaki nami nenyazi Yo. Indaba ngathi awume noshishi bakho akabe kusiza ngani iqala shayiwe. Ngenzeni namanje ngenzeni kubashayiwe sonke lapha. Ngicela futhi lapha kushaye mina kakhulu wena. Manje mina hlangana ukuthi kushaye wena kakhulu mana ngihlangana kuthena wena ngathi ubuwali basomuntu wesilisa. Ngazelaphi ushintshana ubuwazi. Qinisolani ngazelaphi mama sethi somuntu wesifazana lapha mina. Qinisolani wena ngenza mlume ekhona othi ngazi ngifuna ngikwenzeni manje. Wena uzofaka mina skiminda. Usungenza nje manje hlangana lokho ufaka wona skiminda. Ngifuna ngiqede. Washo ngisho ukuthi hayi le ndawo le iyangokha manje awuchazi yini vele ebikwenze nje wena waba iphara so ukuza hayi akubuza inkinga mina into yangenza ube iphara lokhuzana abazali bami mangilahla ngathole lo muntu ulona wase ifuthi ngifuna uchaza okay ungafuna uyichaza ke anginayo inkinga ahlahla ubani usenhlizini yakho bro cha kuthini uthi basenhlizini ahlahla ubani umthandayo who's your crush kubani mina ngeke ngikutshela yana kahle mina izinto zomathandana angingeni awingeni angingeni into engiqala ngicabanga mina ukuthi fanele ngilale ngidlile ngihambe ngikuseni ngiyophanda omncane lale udlile ngiyophanda ngena phi manje angithi wena udle ekhaya yonke into yenzelwe ekhaya so ephanda nokwenzani ukuthi kwathini ishiye eceleni hayibo kahle imali wasengaphoki phela ngithi ukuthi konke yenzakala ngaphatha nawe uthi phela amahle angijwayele mina le mpilo le inkinga le mpilo ngisazama uyijwayela now you okay ngiyakuzwa imali so khona lesi ayenda dukuma kakhulu Yay, ngiyahlanyisa mina. Yinenzela la. Ngantini ngawe namsheshithisi uthi. Indaba. Omanqana ngakhuluma nawe ngempela. Kahlahle yini ngamsheshi? Yini ngani manje ngami? Yini lo yenzayo? Yini manje? Ungalungisa lento wena ngafiki wena. Nofuna isikhathi sakho. Mama angakhuluma nawe yakuphapha sakhuluma nomshisha wingene. Phela namba somuso awumazi nomuzi. Nginendaba nokuthi angimazi wena umazela phi? Wena ungena lapho ngiyangena wena ahla kayi yini efuna umshishi lo ngayitholi hayi ukuthi ngize kuwena bo angizile kuwena mshishi wangiphaphela ne bengizokumshisha sheshe waphapha wena mshishi ahlahle ungafuna usengikhipha indaba zakho phamba lengane la indaba zani manje mshishi ingubo ayibona nini hayi ingubo zani manje ingubo zani mshishi ingubo zani yamona la usazamhlwanisa Yamanje benhlangane benhlangane ngibuza ukuthi wena uyiletha nini ingubo na ethi buyisa nini ingubo ngibazezani yamona la usezabuhlwanisa ethi bathandana nivele nathandana kwani angakhuluma nabe ngisabuza yini ngisho ngiphaphela kugela ngithe imali ngane sikafe isikhathi sakhe ikezophola wena wahlahle uletha nini lezi zinto lezi izinto zani yamona masizobuhlwanisa yamba usazokhala yes usazo awusuka noma usuku usazokhala lokho kuphela nje usazokhala It's not a game, it's a rich thing. Nanti akhuluma iqiniso wena. Uqiniso. Yena sikhathane ngawo. Sini manje ngalo muntu? Ngithwele loqala into zakhe lona ngazi indaba nje ngayo. Ngihlanganaphi naye? Nhlangana ngisho umuntu akade ngisebenzela yena manje. Manje siqala into zakhe. Ukuhambisa waguqanyawo zini? Hayi bezakwenza lokho bezokwenza nginandaba vele naye lona. Hayi wena musu kubakhelesi man. Bona ungani ubavela igama lakho wena? Mina mfethu ngu strike.
Wow, wonke umuntu ungazi ngo-striker. mina ngusinono ukuthi ngiyabonga ukungisiza ngabe ngifile nje ngempela ngiyabonga. Ya, kumele Lo ukwazi. muntu lahle ubona nje ubona ngathi simsabi. Ubona ngathi simsabi angivele ngamyeka. Ngitheni ukuthi besimsebenze manje khona impahla esiyidayisele lapho ucathi futhi mina ngimdayisile futhi mangazi ukuthi mina ngempahla. Nisibona kanjani nalo muntu? Bana ngisihlela sonke masisebenza sisonke ukuze sikwazi sihlale edlila ngisibe sihlala emgwaqweni ayikho indawo ehlala kuyona. You reached out your hand, turned my heart to stone. Sawona girl. Yena indawo nangane fuhawu bengithi nje angizi ngizobuza nje ukuthi ahlala wenzakala ngiphathi ngakunomshishi awuhlangana bona ayi fuzaba ayideserve hlahla letenza phatha nomshishi bo angizanga kabi ngizela bengithoze kabi shesha phapha hayike ngifuna nje mina ukubuza nje ukuthi yathi kade uzobuza uzoyiphendula ngoba mina ngijahile sengahamba maybe just wait. Don't ngitheni ngesingisi yabo sizongijwayela kabi-ke mina. Stop being rude though. Okay, into bengifuna uyibuza la ukuthi ahle thoqonda ukuthini ngale nto oyisho khathi ngihamba nomshishi. Wena ungabuzanga umshishi kuqala before mina ngifuna ukubuza wena, ngifuna ukhonfirm wena. Girl to girl. Usazokhala okakaboni kahle kahle bo. Sengahamba kufamkeli ngifuna ukubuza. Ngisazokhala uchaza uthini osho nje uchaza uthini? Ngifuna ukwazi uchaza uthini? Man, wena obavele sizobuza mithi ufuna ukwazi. Asazani. I'm just a girl who want to know what happening between you and Mshishi. Usahlanganike. Awuhamba mina. Yabona angitshela khona usazokhala girl. Futhi izowela phansi. Shuthi-ke kuyobonakala. Yes, Mshishi. Ungahamba. Sinono kuzokunika inkinga manje isikhathi. Yona sini ngikulendele. Hayi ngiyophatha mina ngeke mina ngibe ngiyophatha ngithi ngivele ngavukisi ngahamba. Hayi ngiyakutshela ukuthi wena kumele usheshe ufike lana. Ngoba ufuna ukutshela nje. Usaqhubeka nokuphanda. Hayi ukuthi indlela yakho shame ngeke ngicishe ngaduwazi mina. Mina-ke bamba. Yini manje ngizoyenzani lento le? Mayidayisi le phone. Uzokwenza lobuphara bakho futhi. Uzoya emall noma e-library la ngithi yabona-ke manje mina ngimi abantu mina ngisebenza la ngikhona abantu ngangithuka-ke manje ngitshathi ngemall noma e-library mina angimi lapho angimi. Hamba la ila sofike sikhona sithole khona abantu abaningi abazobe beconnecte kwi-Wi-Fi. Angithi ayithola. Kodwa bazobe bengibikile abantu. Buka wena uzofika u-one i-hotspot. Ngithi uyangizwa. Ingake hotspot le phone vula la. Hotspot uzofika u-one i-hotspot la. Wonke umuntu ozobe lapha uyela i-Wi-Fi ngithi uzofika connect and then yonke into ke sayithola imali ama-accounts nama-password wabo cabanga sithole yonke into imali ngene efonini ngabe ngene esandleni phela ngifakile i-virus la musukubhayiza kanti wena ngisifana nomuntu ozophinda futhi anginike ukuthi mina i-virus igciwane ingena kanjani i-virus efonini buka la wena ifoni la iphatha amagciwane kahle ngimbuze eminingi lalela mina wena uzofike la one u-hotspot uwona umsebenzi wakho lo kuphela angithi dala ngitshela ukuthi mina ngifuna into eclean ngenza into engaphansi eclean ukuze ngilifuna igazi wazi ukuthi mangisebenza na mina akusebenze wena 50-50 la usangitshela ngo-50-50 ngisiza wena lana mani kanti zithini ngawe manje kanti mina nginjani ngidinga usizo hey nawu lokhana ukhuluma ukahle ngibuze eminingi yabo manje ngabe mhlawumbe sesibatholile abantu abawu-3 noma 2 yokuthi isigqoko sami abantu bazongibona ngathi ngingasigqokanga isigqoko namhlanje ngithi wena lo ngilibazisile bengasheshe walahle isigqoko sami manje ngenxa yakho qhubeka nale nto uzohamba ujike-ke hamba manje hamba ngamosha isikhathi ngiye library u-ona i-Wi-Fi hotspot la ngithi angizwa yeah sheshana hayi bo usishayise ngapha zishikipani ngawo usathola ngale ngalana yini futhi usheshise uthe manje amahle engahlangani nabantu abanjengama bathi benze ngathi sinjani thina kudlula nini thina seninenza
Ngikhuluma sengasazi futhi ngaze ngiyilume. Nawe usiyabhampa nawe hayi bomshisi kwahle ubhampa. Ayisho nje wena ukuthi singadesa malini. Mfethu phela manje ngiphanta imali, mina siphanta imali salendli lanto sikipha nosabonakali ngala. Ukuthi ulala nje. Eklek futhi uba uAmahle. Amahle awugqobhozi lapho wena. Angisho ukuthi ngiyagqobhoza bese ngikubuza ukuthi uba uAmahle mfethu. Yabo? Uhlangana. Ngifana uyafastana. Uhlanganaphi? Ngihlangana Sheshisa mfethu ufuna ukuhamba mina njengamanje. hayi boss wazi what time wena. Sokungibhampela wena. Musa nje ungibhampela. Olwa yini ungiyakuthanda yazi sibancane mara kumele kuvuke ekhaya lethando la Angadlula kanjalo mshisi. Awuzongithatha. Mungenaso phela isikhathi uzosithola ngenkaniko. Kahle awusheshisi uthama singahlala nabantu abanjengawe. Kanti nasenginjani futhi? Uzokhuluma noma ngiyakubusa nginjani futhi? Uzokhuluma lapho noma ngihamba. Ungaqala uhamba ngaqedi ngawe. Khuluma! Phela usongithathisa. Phela nofefeza khuluma. Okay ngizoyeka ukufefeza. Kahle hlamshishi wasuphapha ngaka yini ngawe? Angiphaphi wena ngiphaphela ngizogeza ilafu boy ingakusiba usungcono kunathi. Angisho ukuthi ilafu boy mina. Uthe usugeza ngelafu boy angisho ukuthi ilafu. Siqala ngiphaphela. Ngiyazi phela ngizobe ngiphaphayo. Ngibuyisa nini ke impahla? Lo mama mfana buka lo mama enesifasi. Imali lena 10,000. manje buka lo lahlekela ha u5 no 0 no 0 ba 3 nje lana 5,000. Buku. Indike sibathole kahle sisanda kufuka. Buka. imali engaka Yebo. Shisa umuntu phela uzoshintsha phela kanje yena ukuphila iprasi emgaqweni la sizohlala Ngiyakutshela, kulo sofla indike yazini ntwana yami sahamba ngeplaza. Khona izinto engizoyithenga. Ngifuna ukuthengela impahla, ngifuna uluke. Buka nje, kanti umuhle. Zibuka. hayi ngeke ngiluke Uzoluka. Bese kuthengela ngizokuzabela impahla namanye amafoni ukuthi sithola kanti inani le phone le ivezi location engisobonakala ukuthi sihlala yini location la kuvezwa khona. Na unembuzo eminingi man, yini location ngiyabuza yini location ngiyamasha mina manje. Ukubona manje yini location. Ufuna impela right. ho uzosho manje kodwa ke lento yakho hamba namaphaka uyayikhipha nje kumina Ha. Phela labantu imaki ome lapha manje kulo nto kade cha ukuthi ngale ntate eyisho kumina namanje angayithola impendulo lokho yini vele mshisi ufuna kahle kahle kumina amahle ngifuna ukuthi mina imali lapha lento yakho uhamba ukhuluma namaphara lawo ubuzwana nawo uqaleni ayipheli mina ngisayithanda mina mfethu abantu nje bengiphila na akuphela ngeke ngisengibalahle kanjalo labantu ngingashongo lutho. manje kade cha ukuthini kulondiwe ngeke kuthi ulondiwe nje ngale ntate yisho Sitshela ngicela uhlangane ngichazile. Ngisacela singizongitshela ukuthi mina lo walondiwe lwana ebethi bekukhona into esinayo mina naye. Yona kuphela izinto zenyama. So ngicela amahle sicela ngibene nami. Ngoba nami ngiyona. bezukhanya waze wamuhle Hawathi indaba nangabe indaba usifuna usibhayizela manje. Kuna ngifuna into engalela mina ungeke baze ngikufica la senyuka mina. Indaba ngakho Akumele sihlale endaweni. Mina mangifunakala kumele ngitholakala endaweni eyi-1. Kumele ngishintshe indawo. manje indaba ngitshela ukuthi sizoshintsha indawo mina ngilindela kuphi nakulinde mina la futhi nayizola ngikulindile. Yabona ngicisha ngala leminyango nje. Nawe uyabhayiza. Ngibhayiza ngani mina? Hayi wena usosijampisela wena. Uthini manje? Yazi ukuthini? Ngizola ngikulindile mina lapho la ngishiye khona. Ngakulini awufiki. Ngaphela futhi namhlanje ngikhaya ngavukela khona ngayokubheka khona ngikutholi. Ngize nganyuka la ngazokuthola la. Futhi bengibhekela nawe. Angisho bengazange nje nakuwena. Relax. Inkinga yakho ile. Indaba ufuna njalo ukusheshisa izinto zithini?
Wena uzosibophisa wena. Nginibophisa ngani? Uzosibophisa wena. La mina ngifikile laphana singakhipha imali encane. Phela kumele ngidetane ngiyikhiphe nje lizumbulu nje. Ngiyikhiphe nje ibe ngako. Wena into ekumele uyenze manje ukuthi kusasa siyahamba. Kumele ufike ugeze ushintshe mina ugqoke. Kanti uthi zinani ingubo zami? Okay ke. Hamba kuyowasha kube clean. Sasiyahamba semoli. Ngeke abantu belokhane bengibona nawe bazobona ukuthi khona into esihlanganisayo. Koqala ngisiza wena la. Oh, uyangisiza. Kanti zinani impahla zami futhi noma yazi msheshi bangivayele u1.5. Ya manje banga Ingazi ukuthi cabanga ukuthi mina sihambe siye creeping. Senzeni ke? Creeping mhlambe siye e-island. Island too expensive msheshi. Awunawo nje amanye ama-idea. Okay, mina nginayo. Ya mina ngicabanga mhlambe ukuthi semsisha Cameroon sibuka izilwane. Iy'lwane? Yeah. Iy'lwane maze silimaze laphana. Yes, you so funny mshishi. Angeke iphume izilwane. And futhi ngikhuluma ngezilwane, izilwane nje. Oh shaka. Besilume lapha suthini. Bavaleliwe kwiglass mshishi. So akhosha uzosiluma. Mase uthatha iglasi ushiya ngesando. Ngoba yona ushiya kunamandla njengesando. Kahle mshishi uzobona khona. Yeah, kodwa phela awungelisaba beyisensela ayibo. Ngoba siseqhubela kuwena. Imagine there's. Ngicama sengihlanga uzivela phethu ngazisa kuleni ngane. Amahle lona ulokhuzwane usisi wami umuntu wangikhulisa. Igama lakho akhona. Amahle lona amahle. Umuntu engijwayelele nawe. Sawubona Gelo. Hi. Njani? Nice to meet you. Business ngisazi. Ngiyajabula ukwazi nawe. Konje uthatha laphi? Onjengani ukuthi yena lo Gelo okhulisa. How ungifuna umazi phela sesixoxe nje. Lo Gelo shala. Tshena lapha phela singaba nosuku sesixoxe kodwa khona la ngisakhona. Ngicabanga ukuthi yabo nathi besay busy saxoxa yabo. Mhlawumbe nje singake senza bo right. Sibe nama plans. Yeah, don't go. Yeah. Ngizacela Bye mshishi. Yabona lana abantu bazonjelwa imali zabo fast. ya sinoko. Yabani wenzani? Uthi ngenzani ubani uthi wenzani? Wenzani azomathi ngiyaphazamisa ngifuna ukusebenza wenzani? Khona into engizoyisho kuwena. Ngiyazi ukuthi wena. Imutshela basi ntshontsha yini mina bengene kimi ngontshontsha vela ufa mthula bentshontsha yini la bentshontsha inkomo zakini. Bathi wena impela. Manje wenzani kena ngithi staff. No mpendele team yethu. Yabo manje uma ungangisiza lento engifuna ungisize ngayo ngihamba ngiyosho emaphoyiseni. Umntwana odukanga mhlawumbe. Mhlawumbe singadlali. Wathi ukhombisa ukuthi ngihamba. Ngiyahamba manje. Wangihamba ubusele enkingeni. Mntwana ufuna wenzeleni? Kusondele mina. Cha mina ngikhazi bese kusondele ba. Apha sihlangane. Cha khuluma ufunani wena? Phoze la lapho. Ufuna ungishayela umshishi. It's not a game, it's a rich thing. Ixoxo fethu ngiyasaba. Iselesela le nduthu iyayigxumela. Sanibona. Hawu. Awusangiboni imshishi. Yebo sengakubona. Uba umngani. Alona amahle umuntu engijwayelele naye. Amahle lo uye lo nenza nayo lemkhuba lenenzana. Manje Yiphi imkhuba manje? Ngibuza ukuthi wawenzani lapha na musuba ngumsindi. Thula ngabanga umsindi ungabanga yewena. Thula umsindi. Ngibuza ukuthi yini lena yenza lapha inika dadewethu. senzani manje thina malume? Ya, Malume mina ngikhoshela amathini kuphela. Usuphamisela mina umoya. Uphamisela mina umoya. Malume. Ngibuza ukuthi yini lento yenza lapha endlini kalokhuzana endlini kadadewethu. Nomshana wami ulondiwe. Ngibuza yini lo yenza lapha.
Uyabona ke namhlanje ngizokufundisa isifundo. Uze ukuthi namanje usaphika yini? Usaphika. Yewe, thithi uzobhanqa nayo yazi. Uzobhanqa nayo yazi. Ngibuza ukuthi ungenisa obala lapha endlini. Usaphendula. Umoya nkuzo. Ya, unabhuti mthatha ade belapha yana ade mshala pha. Ngabana ngiyofuna usizo. Umathe welapha yana. Mshaleni ke lapha. Angazi ntshontshe iphahla. Ngizini ngokumele sisuke la kancane yabo. It's running in yoga. It's running in yoga. Ngiyangani ngisaseyinhlungu ngiyacela. Mina ngihlala kunenhlungu zakho. Usuzaweba futhi. Cha lo ndiwa angikho lapho mina uthuma uma ngilalelana. Ubani umakho? Usho umali ongizalayo mina. Ake, hey, ngalungilingi mina. La ekhaya mina ngedwa ngani nabonini? Nababini nalengane efina nginyanyisi. Nangicika. Sicika ngani manje? Awubathi wena ngicanga ngani ngoba ungaboni? Alokhu ubhampa la suzolala la ekhaya. Mina ngisaseyinhlukweni indaba awunalo yini izwele. Uzwele ngizwela wena ngabe ngamane ngizwele injayini wena. Habe ngizwele wena. Futhi uthi suwaphela umqamelo. Ngathi ungalimala kakhulu. Wena ngifisela. Kanti anginandaba ukuthi noma ngathini. Okusalayo uma uthe ngilalelana. Okusalayo na uzohamba la ekhaya ngiyabuya yini. Ngeke ngihlale nawe mina ngeke ngishishi ngeke. Uthi unesicebe yo. Kade ngitshela nje ukuthi ngisipana hey ngisipana nezinto ezibhedayo la le ndawo yabheda ntwana yo esingicabanga nokubuya mara ngineplan ubhekela mlande ngibe isikashana la sisinayo mina cha hayi ukuthi uyisicashala la sakhe ngithi ngimlandela asikashana la sakhe lapho mina cha buka la wena lalela ukuthi ngithini engilalela ukuthi ngikhuluma ngalo yana ngithi enhlala Kanti endaweni ngasho kunengilindi lapha phezulu kanti indaba sekho kwasithola hayi cha ngikhuluma nawe wena ngikhuluma nawe wena indaba kanti indaba ngapha uthe ngithi siyamona namhlanje kanti indaba into yenzala nalo muntu lo yini ubani lo ngumuntu mina mina yikanti u-animal kanti u-animal kunenkinga nami nohlezanenkinga nami angazwini i-animal mentshotha umuntu wengithe kunengilindile lapha phezulu wena kunini angilapho wena futhi ungibizeleni la mina angithi sengikhulume nawe khona lo uba ulo wena uba ulo wena uzongiphaphela wena uzongiphaphela nje wena indaba wena ngawe indaba ngeke into avulela la kukhona lo yabona wena indaba unenkinga nami lokuthi umuntu ufike wena la lifestyle audit yini lifestyle audit manje lifestyle audit singisi bafethu angeke nize nikwazi ukubamba u50k mina ngezandla nina nizohlanya nina siyahlanya thina siyahlanya uyakwazi wena 50k ngoba zo2 rand no100 rand uyakwazi wena 50k ngoba 50k ngoba zo2 rand ehlala mina ngikhombile ngiqedile wena umancane wena wrong tena lo bakhona sengendleleni yami akho khona lo isinokonoko zithini manje ade ngijabule hlane sana lona wena yini ngemazi umuntu uthi uyini lo uyamazi awumazi ngithi uqala ukumbona cha umbone kangaki kabili umbone kabili angithi sure yena uyamazi uthi uyini ube mngani wakho benispanisana naye umngani wami cha nazi ngiyabona lo
Akuyena umngane wami. Ngisipana naye ngithi nawe uyasho ukuthi ngisipana naye. Yabona lo uyalazi igama lakhe ngempela kona. Cha, wena mazi. Ngithi yabo thawulazi kana uyazi yabalela u-wrong turn unikezwe yithini. Uyamazi ukuthi indaba senze u-wrong turn. Indaba. Uyazi ushintsha kabi lo. Ushintsha kabi lo muntu lo. Ngiyasi besamnikeza u-wrong turn ingakho futhi saphuma kuye. Oqala wena uyekela ukusenzela abantu ongabazi ngoba lento yakho izohamba. Buka la. Wena oqala wena uyaphapha. Mina ngiyaphapha mina. Cha, hayi ukuthi uyaphapha. Utshela u-wrong turn thina ngiyaphapha. Fikela. Wena izinto uzithathela phezulu awukwazi ukuchila. Chila uphole man. Relaxa. Lalela mina. Lo muntu lo ufuna umfaka egemini engazi lutho. Konyakazi uthi yini ukhekha? Ngithi awukomtshela. Asikazi sikhulume. Uyawazi nokhekha wona. Siba. Azi lutho nje lo muntu ekumsebenzisela. Ushintsha kabi lo muntu uyase samnikeza u-wrong turn. Yela, buka la. Buka la wena. Oqala usipanisana nami. Noma zithini? Ngisebenze naye marongorongo lo wakho. Ungasebenzi no-wrong turn lalela thina. Siyamazi u-wrong turn ushintsha kabi. Uzokujikela. Bale nto yakhe izogcina isiphathwa uyena, hayi wena. Ngithena uvuke manje libele ukulala la. Awungimele ngasikhathi sakho, awungimele. Hey. Kahle ngithena yini efuna kumina? Indaba ungangiyekelanga ngesikhathi ngithola indaba. Yini? Landa. Mhlawumbe omunye umuntu ebengangithola mina engicabangela wena indaba ngawo. Indaba wangangiyekelanga. Mawazi kahle uzongiphilisa lempilo le. Impilo yiphi? Le. Le. Musukusenza isilima. Uyazi kahle ukuthi ngikhuluma ngani wrong turn. Uyala kodwa ngizobheka ihambe sebese Uyazi kahle wrong turn. Wena umtshelele amahle ukuthi impilo yami njani. Ngakutshela kahle wena soke sasibele skimini semendawo. Ngakuwonisha. Wenzani wena? Wakathi ukungibhabhela ungitshela ngekhaya ungitshela ngomeli wathi uyangibhabhela buka manje siyabuza ukhuluma Nye. Wena kahle indaba ungafuna ngiphume kule mpilo le. Indaba. kuleya Indaba nomuntu. buka ngiyafuna ukuphuma Jealous. kodwa angifuni ukuthi lokhu ngibhabhela mina ngisasebenza. Angifuni lonto leyo. Angazi mina ngibhampele. Angazi kubhampele mina. Wena ofeke mina ungibhampele uthi asidayise lezi ngibuza ungithi. Angithi sitathi ngizithola imali. Uthola imali ulala udlile wena. Ngiyithole. Phela wena. Ayibuke nje ukuthi uqini kanjani. Ngathi nje ingane yamama emphatha kahle ngifida. Buka thina sizwana nento nje. Sinona nento nje umuntu oqondile wena hayi into eqini kanje. Masibona wona sibona imali. Wazini. Ngibuza lo mbuzo mina ngifuna ukuzibuza lo mbuzo mina. Ukubulala yezwa ngangibuza umbuzo mina yezwa. Wena ngithi uNkulunkulu impendulo zonke wazi ukuphatha abantu angithi wena. Eclap ngiyabaphatha ngoba ngiyabasiza. Wena uba uzokuphamisela izwi. Nini? Yabona ngithenga uphamisela izwi. Nini? Ngane lena. Wena ngathi ngwazi wena. Uzongikhohliwe. Ngiyakwazi u-wrong turn. Uzongikhohliwe. Wena ujiya kabi. Sungibuza ngo-wrong turn nawe. Fanele ngabe ngilalela. Ingane ungiyekela. Yakuzokubamba. Yabona. Phinde ubuye la. Yabona-ke ngifuna sihambe nje sedrobheni ngiyokuthengela ezinye ingubo ezinhle. Lokho nje ngenzela ukuthi njengamanje ugqoke phela ngoba ayikho enye into le ongayigqoka. Lezi zinto wafika nazo azikho ezingelo ukuthi Ngizoyikhethela mina. Uzoyikhethela phela umuntu ufuna ukhululeke nje ugqoke izinto oyifunayo ukhululeke ube sekhaya. Ulondiwe? Hayi akakuzondi mntanami ngiyakucela yezo. Ngicela ukuthi umnike isikhathi yezo. Umnikeze isikhathi ukuthi naye understand ukuthi sekunengane abiza abanga naye umama yezo. Hayibo. Ngalokho ngikusana ngale ngubo ngathi umshado wokugqeda nje. Bekungade ngayifuna ukwame wena. Ngimele ngoba ugqoke ingubo yami yokuggreda phela. Hey, ongenzeni ungazi ube noma nale ngubo ngale ngubo. Phela uma bengese ngoba befuna ukuthi ngihambe naye ayongithela ezinye. Awuthela ezinye impahla. Unenkinga yini? Wenza uzokuveda wenza lokugqoka lezi ngubo zakho nje. Ungalungitshela lo nto. Ngizokutshela. Hayibo phela ngithuso wena yimi. Hayi ngithuso wena. Hayibo. Ngithengele uNosimbahle nangithengele. Shothi ngesinye isikhathi uyophinda athengele umshishi. Ngiyalima.
every fear that I carry. Shine is young. With your guiding light, you pulled me from the depths, gave me hope to see. Oui, Shanam. Lundi. Udliwa yini? Angithi uma lo hamba uthana lezi ngane ingubo, lezi ngane zakhe zimbi. Hayi. Ngizafuna ukumbuza ushonephi? Bahambi bangishiya ngedwa. Manje Shanam usukhaliswa yini? Uthanda mangalamba ngishiya ngedwa. Kahle. Uma wakho kodwa ke mshanami nike nakhuluma nje naye emva kwalesi senzo sasenzile ukuthi akukhipha ukulahla lemgoqweni. Unaka lezi ngane zakhe enyukwalo. Izithi ngube upgrade ngikuba mamshada yi. Ha mshanami ingubo zakho lezi zinhle kanjena. Uzomshada angibone ngane. Hayibo zinhle kabi ingubo zakho mshanami hayibo. Mina ngiphatha kabuhlungu mshanami ukuthi mina akuthi ngihambe othengela wena othengela izingane lezi. Mshanami sizoba nenkinga la mshanami. Sizoba nenkinga uyabo mina ngifuna kwazi ukuthi mase kulahleka izinto lapho kuthiwa wena mshanami ngoba wakwa bese kuthiwa yimina futhi. Hayi mshanami manje ucabanga ngisenze njani? Ngahamba nengane lapha esisale soduthi. Ngeke. Ubona Ngoba mshanami phela kuningi into engilokho ngiziphathayo. Phela sithengelana nalezi ngane lezi ayi. mshanami ingakho ngikuthanda mshanami. Ngeke ngayikhuluma namtshela yazi uthini mawukuthi la ekhaya kahle mina ngimdala mshanami yazi. Futhi mina njengoba ukhona konke engikwenzayo ngikwenzela wena. Yabo? Ngibambile leli phara ubonile kuseni kade likhona leli phara leli uzwalisala ngenkani. Leli ba umshishi. Angilibonile. Uqoqa wonke amaphara la uzenza social worker manje la. Kodwa mshanami lonto le izophela lonto le mshanami. Uma ungifanele ukuthi naye aphuma uhlala nabo uzohamba uhlala nabo kodwa mina ngifuna uhlale la umuzi kagogo wakho lo muzi kaMawethu. Yes. Yeah. Manje lento ilento le ngitshena yona. Uzabe wena malume osiphathayo hayi yena. Ngoba vele ufeze zonke izinto. Shanu. Ngakho kukhonzile mshanami. Izolunga lonto yazi. Izolunga malume sekhona njengamanje. Yokuthi bewathi uphambo kancane kodwa izophela yonke lento yazi. Ikhaya lami angilazi. Uba ngiyalazi. Ikhaya lami angilazi ukuba ngiyalazi ngabe kade ngahamba. Manje ayikho into engingayenza. Ubani vede umama wami angimazi nobaba wami angimazi. Umndeni wami angiwazi ukuthi ngiphi. Nempilo engiyiphilayo angiyazi. Mhlabe bayiphilela kamnandi. Impilo engiyiphilayo angiyithandi nami. Ukuba ngihleli nabazali bami ngabe ngijabulile. Manje ayikho into engingayenza kufanele ngibuze ubuhlungu. Awuba ngifuna sikhiphe nje. Abo sizohamba. Kuyabo la namthetho sendlini ayi. Kuyangixasuka. Okay, ngiyakubona ke lokho. Sengaxakeka ngoba uthena afunele ukuthi ekuhlanganisa. Kanti mina mshesha ngathi ngizonini nawe. Awusho lutho singisayadinela ukuthi mina wena hayi akuyona indlela ukuphatha umuntu leyo. Ngazi lo nto ukuthi angiphatha kahle mina. Uphi amahle wakho vele? Ngicabanga kufanele sikhulume ngalokho njengamanje. Phela mina ngifuna ukwazi. Okay ke akasekho amahle. Kushayo nje singakuchazela nje ngitshalile. Lo nto indaba wangiqhaza indaba. Base ngidlule lo nto indaba nebengiqhathile. Vele wena uba vele yabona nje uzongicasula ngoba besahamba. Kahle hle ngafuna ngazi ukuthi indaba ngivumile ukuthi ngizwane nawe ngoba vele wena ngizongitshela. Para. Mshushu sivela kanjalo manje. Sabe ngiyele. Ungathi sekudlula njalo manje. Wena wangishaya lapha. Cela ukudlula yini? Nazithwana leli indaba zeni. Wena namshusha indaba dohamba namantombazana madihamba naye wena. Le njibani thubani biza ngobani. Mshushu udlula kanjalo wena.
Njena mshosha nendaba ade wenza into ufika fila lapha ehontshini nami zofuthela amantombazane amaningi lawo ngawazi ukuthi obani ozongishaya. Bekuyini lebizwa ngani? Wena wathathela ubani uthi wena ngishaya? Yazi kushaba azinto ethi ngishaye mina. Ukuthi wena ufike ehontshini lami namantombazane. Namantombazane adlala ngawo ngena la ikhanda lakhe adlala ngawo namantombazane. Kanti indaba kulisayini namantombazane akho. Angazi ngidlisa. Uthi ngicela ungangiphapheli yazi? Oh ukhuluma nami. Ngikhuluma nawe. Uyakhohlwa ukuthi uhamba usebenza nami mshishi la. Uyakhohlwa. Ngikhohlwa. Ifake muphusheve le ntombazane lo hamba naye. Ifake muphusheve uzukhohlwa into othi usebenza nathi. Ususijikelile wena usasaza kusabingelelwana. Indaba wena wafa ushevo obolile yini? Wemshishi wena. Usawazi ukuphendula futhi. Indaba ngakho. Lungisa la mshishi. Odlala ngawo abantu uzokwenza. Yena mshishi wena. Yewena. Hayibo. Yidokona. Yewena. Mshishi baleke. Yewena. Yabona-ke wena manje uthi yabona-ke nawe. Yabona-ke nawe uyenza. So phela phela into ukuthi mangibiza mina ngithumela abantu izizele wena kimi. Ngibiza ngisaphanda lapha ngiphanda imali ethi mangizoyithenga into engizoyidla. Yona into yini? Ngiyona inkinga yenu. Niyaphanda. That's why ngeke niphumelele mina. Ngizocina la ngokuphanda. Kodwa mina senzeni? Asikhulanga sinabazali abasupportanga senzeni pho? Okay. Into mina ngifuna ukuthi uyenze. Hayi ukuthi niyenze. Uyenze wena. Ngifuna ukuthi ungisize. Ngani? Buka. Yazini lapha siphazanyiswa usinono. Wena ngona sinono nango. Awuyagama la sinono ufuna emlomeni wakugama la sinono ukudlisile yini? Mina iyona into sele ngifikile la wena nosinono kanti izithini? Nebanga sinono kuzenza into ephethe la. Phethe sinono phethe mina la. Ukuthi yena yazini uzenza izinto ezigongo. Aphethe mina ngifake iskimini mase sebona nje esephezulu. Bafethu ngilalela mina ngikhambe. Okay buka. Ufuna ukuthi wena yabo sinono umsebenzi uyawuphusha yabo. Phomukhelana. Ngifuna ukuthi wena uhambe. Yabo mengimthumela lapha emall. Ngifuna ukuthi uhambe wena umbheke la. So khuluma ama-percent la. Mina ngizonika i-share ama-percent. Yini manje ama-percent? Phela mina ukuthi ngathi usonele isho. Ngeke konzeni. Ngeke. Umuntu uzoyisola ngalento. Okay. Siye ngiceleni nje. Okay. Wena uyahamba ngigade sinono uma eya emall. Cinga uzoyilahla le mali. Mina abantu abaningi ngithintana nabo. Ke ngaba vele babangisicifule bangisinde manje wena kumele ushintshe lezi impahla. Uzami ngithena namhlanje. Sure. Wena nayi imali obvious uyabona. Cha kuzomela ngiyabonala. Okay. Buka. Wena uyahamba uyakusinono uyamgada. Phela wena umsebenzi wakho lo then uzokunika i-share. Sinokono akazi ngawo. Okay. Yabona. Sure. Alright. Ngithone ngihleli nami. Ngizeleni la. Ngicela la. Ngiyazi ukuthi asizwana amagesa wazo. Kodwa ngicabanga lethi sizwana ne. Funani? Ustrike aphethu. Usihlaliphile ngathi Wazi ngalo ngoba anihlanganisela ukuthi nestrike ngiyazi. Ngoba vele uzenza nje. Ingakho sovehle sixabana. Okay aphethu. Khulu thenga strike imali. Strike uthi mina ngulalela. Uqona ukuthi strike mina angithembi mina. Akindaba ngo-strike bese ngazi mhlawumbe nje laba ngoma nje uhlaliphile nginathi la kanti mina thina siphethe la ake sizokuphathwa wena ayakhona manje siyaphuma sasokhipha le mase singabe sisayimisa kuyena ngoba sayimisa ke ngezo ufuna ukuthi mase ngibaba ngibambe ngedwa ngoba iyazi ukuthi ugadlini mina ngigadla mina nginalutho mina ngithi mina manje sisebenza about mina nginocela lona screwdriver
ngithaba into ukuthi thina ngimbambe lo muntu azimazi yamasuthi ingozi kanjani lo muntu lo ingakho ke lo muntu lo mfethu buka lo muntu lo mfethu angithi wathi ukhipha imali ne khipha imali nje sekuxa uyanginika imali hayi buka ke lento engikhuluma ngayo mina nganginiki imali lapha uthena uzoyikhipha imali uma siqale siye emoqala sokulungisa yela ukuthi sihambe siye library uzoba nayo ukuthi wo yabona lo lokho lofika njalo imali iyahamba ngenxa yakhe uzobonakala yabo strike utheni wena uthekwana 50 uthe half nami uthe half yabo udlala ngathi lo muntu ufuna ukuspray ufuna ukusiphatha ufuna simaphatha odla sakhe yabona le idea yakhe right nafethu yabo utheni sekhona kodwa khona igamesho mina angizwe ngisangala sedishini ushileke amasha sisiba uthu lapha etheni yini ishila lifestyle audition yeah yona leyo yabo uyona kangazi usini kodwa komele sishintshe nendawo mangazi uthe khulume yini bona bagame ilocation ilocation kome shintshe ngoba sotholakala ele ngoja yakho lo mesishintshe sami sonye indawo kodwa ngothani ngiyayithanda nje noma uthani ngoja kusala uzobambeka mfethu buka serious ngabantu ngiliqho mele senze lento le ibe easy yabo mfethu kuyo bese ukuthola imali uthi ufuna ukudlala uthi angikufollowe uthi angilandele uthi ngikulandele wena uzongilandela wena bese uzama sobathuma yabo kanje la ngizama ngase ngikulandela mina ngiphambi kwakhe mase sifukile phambi kwakhe sebhela uyakhona siya lapha sithatha ifoni sihamba sala yakhona library sihamba wena mdali wami sengisho njalo janele nyoka ngoba ngimazi mama umntwana nami Sure, Snow. Great. Phone Siyasebenza futhi. indawo Ngibona. bathi ngigqoka wena makhona impahla zokushintsha izoyayo phela Yeah, Miss mawubuya nje. Mawubuya. Uzohamba mina. impahla zokushintsha anginazo Okay, hamba uyoyiwasha ke. yo hayi drama nawe Yela. Angithi uyayazi into ozoyenza lapha. ngiyayazi ufuna nje ama security lapha bathi Neshosho ukuthi uyayazi into ozoyenza. ngiyayazi into Ngathini la? ngithi ngibula hotspot ngithi abantu abaconnected imloni yama account yabalonto zama amaphini ngena ngala phathi ngisade efonini sengiyazi Okay. Hamba ke. Usheshe mfethu, usheshe ngempela ngoba isikhathi siyahamba. It's running in yoga. It's running in yoga. Ibo, sinono kanti ukephi? Mhlambe ubanjiwe. Noma hayibo. What if? Yo, mhlambe babanjiwe. Uba uthuba cabani. Noma iphutha lami leli manje yo. Uphiko wrong umarongoronge. Singena imali sense ngokucima akulana akuhlambi asikhiphe uthi uhlele kuleka mina ngikhipha magama abantu mina manje siwenza njalo 65000 hayi sicabanga ngendlela manje sicabanga sibhaba abantu abahlaniphile bakhona nje cabanga ukuthi wena ufaka mhlambe sula kalo kuzana yabo fake lithi bakudingana into ezufona la lo muntu unanga umucabanga we la futhi akutshenanga Balini. Onje. Babanjiwe baboshwa. Noma yabona lezi zinto engafundile. Babanjiwe. Baboshwa. Noma It's running in yoga. It's running in yoga. Oh, it's running in yoga.
save a seat for the sun. Non-stop, non-stop. Kung Nanami, asking the wind for a place. Where did she go? I have never felt her hand upon my face. Begging Gazi, begging Gaboni, holding on to what I can find. It's running in yoga, oh, it's running in yoga. I'm wandering and lonely, I'm wandering hungry. Daliwa minya gubona, save a seat for the nameless, save a seat for the sun.